Hayi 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 hayi, Ngwenya, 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 Ngwenya. Hayi mfowethu, hayi mfoka Mtimande mfowethu. Ngisasho namanje mfowethu, ngo-2025 mfowethu, uyabona wena uyisilo, uyisilo, uyisilo mfoka Mtimande mfowethu, uyisilo wena futhi. Mfoka Nhlanhla, uyidlala ingoma, uyidlala ingoma, uyidlala ingoma, uyidlala ingoma. Uyabona kahle kahle iy'teshi zonke uyiphethe, uyiphethe, uyiphethe iy'teshi zonke mfowethu. Ingakho ngithi mfowethu uyisilo, uyisilo. Hhayi mfowethu, uyayidlala ingoma, uyidlala ingoma, uyidlala ingoma mfoka Mtimande. Mfoka Mtimande, angikwazi mfowethu ukuthi ngashiya obaba abazala mina i i i i i i i ngishone phansi kamaphumulo, ngiyolanda uzama ogcili phansi edumayo, landa usinqase phela kaviki, ngithatha umshwayibe eDafrood. Hayi mfoka Mtimande, ungenhla futhi ungengoma, ungenhla ngengoma futhi. Yabona wena, uba ngisho uyisilo.